Umndeni wami. Makasilungu ngiyayichaza. Ngiyajabula nami ukwazi. Ngiyakuthanda-ke nje futhi umoya wami wami uyazwana nawe. Soba right yazi. Hayi bo, imali bo. Baso. Awukhuluma ukhuluma usheshe kwenzakalani la? Mama kaSiloya, yakhumbula ngigula last year. Ngikize ngizakhe. Iyeke ke indaba yegula kwakho la siyasezwana ngithi. Ngifuna ungitshele ukuthi kwenzakalani manje. Angithi njengoba into Baby, eyayingigulisa. yeka amalimi ukhulume yini manje? Ubani lo? Ufuna nembhedeni wami ngalesi sikhathi endlini yami. Angithi ngizama ukuchaza lokho Chazani. makaSiloya ukuthi last year ngangiguliswa ukuthi amadlozi afuna ngithathe isithembu. Manje ngithe ngithi ngiyahamba emgaqweni amakhehla vana afika kumina kwathi uyena. Ngoba namakhehla. Ngiyazela ukuthi ngikhulume nabo-ke ngibabuze ukuthi bafike kuwena bithini into yabo. Obani lawo makhehla afike kuwena? Awu amakhehla kithi. Phela amakhehla akini awakithi nami angithi sishadile mina nawe. Ngitshele ukuthi awo ubani lawo makhehla ngikhulume nawo angitshele ukuthi yini le athi ayibonile la. Ngangeve ngikuthanda nami ukuba unezwe. Khuluma nami. Angithi makasilo kodwa sungancamela ngize ngigule ngife ngoba phela into isobala ukuthi ngiguliswa nini mina ukuthi vele funa ngithathe isithembu. Ubona izinto zami njengathi ayilungi ngishawela lo. Uyangihlanyela wena. Uyazi ukuthi uyangihlanyela. Uyazi uyangihlanyela wena. Akuyona. Ngikhathalele ngiphuma emsebenzini ngifuna ukugeza ngilale. Ngiyafika ubeka into angazi noma umlungu noma umlungu ohlupheka kwenza hu wema ngeke. Yabona kodwa ukuthi sizozwana ngoba wena uzobuya ukhathele. Ngicela ungithulele. Nami Ngizozwana ngithi ngithi shift la. wena ngicela ungithulele. Ngokuthi ulana nje ngiyakubekezelela angazi uma kufanele ngikubekezelele nalo mnyanto uzokunyantuza empedeni wami. Le nto uyithatha ngolaka ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele nkosikazi wami. Ikwami la ngicela Khuluma ukulalela. nami Ngicela ngila ukulalela. nangunkosikazi wakho angiyazi ukuthi yini le. Kunini ngikufundisa ukuthi iqolo leli kumele libe loose amabele athinte phansi. Lo makaslow uzokusiza ukufundisa izinto ngoba wazi lonke uhlobo lo leyitayela o helicopter obani bani bani. Lokho kuzosiza ukuthi sibuyise lesa spark nathi kuthina. Sis, Hawu makaslow iyona nto nifunda nalezi ntombazane ngabe intombazane ngabe yini le? Ibuke on a positive side. What positive side?